So sigcine lapho last week. Sesizoqhubeka manje ukuthi a watchman is someone ofane abe kwi spiritual discipline. Okay. It's someone okufane abe spiritual discipline. All right. Umlindi umuntu ongafanele aphile noma isikanjani, but spiritually yena kufanele abe disciplined. And kunesizathu why umlindi kufanele abe disciplined. Jesus. Ngoba now ngicela sifunde uIsaiah before singaqhubeka sifunde uIsaiah ku62 sifunde verse 6. My God. Isaiah 62 Cela ukufundela baba uDlamini. Jesus, Jesus. Isaiah 62 Hallelujah. Sofunda uverse 6. Incwadi kaIsaya isahluko samashumi 62 sifunde ivesi lesithupha. Yeah. Ngimisile abalindi phezu kwezingange zakho Jerusalema. Abayuthula nakanye imini nobusuku. Nina eningabakhumbuzi ngoJehova maningaphumuli. Hey. Cela ukuthandaza baba. Baba wethu ongcwele liphilile izwi lakho linguqobo uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ngalo wadala izulu wadala umhlaba kwenzeka konke uNkulunkulu wethu onamandla onke. Nayicela yakho uNkulunkulu wethu ongcwele imile phambi kobuso bakho izokhuluma inhliziyo yakho uNkulunkulu wethu ongcwele baba thulisa ukuxokozela konke uNkulunkulu wethu onamandla okukhona ey'nhliziyweni zethu ey'ngqondweni zethu nasemcabangweni yethu uNkulunkulu wethu onamandla onke njengendluzela ilangazana lamanzi kanjalo umoya wethu kulesi sikhathi kulo mzuzu unxanela izwi lakho egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha manje kuze kuphakade. Amen. Now la ku-Isaiah 62 uNkulunkulu ukhuluma no-Isaiah uthi I have placed watchmen on your walls. Uthi ngibekile abalindi eyindongeni zakho. Ubani obekile bazalwane? uJehova. Yeah. Ubekile. So lento iprove into ebesisho ekuqaleni ukuthi this can never be a personal ambition. Alright. But God can only place Yeah. labo bantu. My God. Ekubeni abalindi uyena obabekayo kuleyo ndawo ukuthi babe yini abalindi. Usethini ke manje uthi they will pray day and night continuously taking no rest. Hey. Yeah, ngiyakuzwa. The first thing ekufanele abalindi bayazi, the first discipline umlindi ekufanele yazi ukuthi akanayo i-day off. Oh my God, my God, my God. Yabona uma iseze wabekwa kwi-post uthandaza imini nobusuku and iyahlekisa le nto ngoba abanye abalindi abazi bavele bakuphelelwe ubuthongo bathatha amafoni. Hey. Kanti izulu selifuna ukukhombisa umuntu into. Yeah. Ngoba umlindi umuntu oprioritize ispace sakhe sibe peaceful. Because umlindi has to concentrate kulento ayisensayo noma ayizwayo noma ayibonayo. Ngoba kufanele athole udaba oluphelele ngalento eyenzekayo kuyo. You understand? So uthi uNkulunkulu uthi ngibabekile and now uthi lonke nina enithandazayo kuNkulunkulu nikani uNkulunkulu give the Lord no rest until he completes his work. So now uma umlinde ethandaza wenza uNkulunkulu angaphumuli until uNkulunkulu acomplete i-task ebethe yena uzoyicomplete. Umlindi ke loyo. So umlindi hayi ukuthi yena mayengaphumuli ethandaza, hayi ukuthi uNkulunkulu usuke ehleli. Yeah. Ukuthandaza kwakhe kwenza uNkulunkulu asebenze. My God. Yeah. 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 Umkhuleko wakhe wenza njani? Wenza uNkulunkulu abe busy. My Jesus. Ukuthandaza komlindi. Ngoba la uIsrael usitshela ukuthi you give God no rest. Oh my God. Kwanaba bakunikeza uNkulunkulu ukuphumula until azayiqede into athe uyenze njani uyiqalile. Jesus. Umlindi. Yeah. So now umlindi uhlukanisela into eyodwa ukuba i-watchman. Yeah. And ulindi imini nobusuku. Akasuki kwi-post until uNkulunkulu Azasho yena ukuthi it's okay now, you can step down, sekuyithuba lomuntu. Hayi bo. Ngiyakuzwa. Why is it important ukuthi kube khona umlindi ebandleni? Ukuthi kunezimpi ezingeke zatholwa ibandla umlinde kwiposition. Hey, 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 hey. Kunezifo ezingeke zafika ebandleni umlinde kwiposition. My God. Ngoba umlindi ukwazi ukuyibona lezi zinto kuqala. Kwesinye isikhathi ayibone iqala ukwedlula umprofeti. Yebo. Ngoba umlindi uplacewa uNkulunkulu. So now it is very important for umlindi to have a concentrated and separated life. Okay. Ngoba kwesinye isikhathi kuze kube khona izinto uNkulunkulu empilweni yakhe engazathi uyazala, uyazi, uyakunqabela zona, noma ngabe kuthiwa izinto ekufanele zikuphilise. Ngoba uNkulunkulu uthe, I just want you to be separated until kufika into ewukuthi yedlule, bese ke you can continue. My God. You understand? So kuba kwazathi impilo zethu kukhona izinto ayibambayo, kanti no ukuthi umlindi. Okay. Linda lapho baba. Kukhona izinto ey'mpilweni zethu ayibambayo. Singenzeni. Zingenzeki. My God. Sikwenze konke bazalwane, sikhokho kweshumi, sithandaza, sifaste, kungenzeki. Kanti wena understand, I have been separated, ngoba mina I am umlindi. Ngoba umlindi ingcebo azoyidla ingcebo yale ndawo alindela kuyo. Ngoba ukulinda ukusho ukuthi manje ngabona impi, ngibona impi ezotshontsha ama-finances ebandleni. Kunama-businessmen la phakathi kwethu, ama-business abo they are running and failing, they are running and failing, they are small, they are stuck, they are consistent nje ekuhlaleni abancane. Why? Because umlindi has not yet, akekho umlindi osakwipost yakhe Hayibo. ukubona ukuthi kula mabhizinisisi kwenzakalani. Ngoba kukhona umlindi ozothi ngifike kuye ngithi, yazi mina into zami ayihambi kahle, mhlawumbe nginebhizinisi but alihambi kahle. Into yokuqala umlindi othi, okay, it's okay, ngizothandaza. Mayikathandaza athi uNkulunkulu, and umlindi mayikathi yenza leyo nto, ungageji, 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 ungageji. Umlindi mayikathi yenza leyo nto, do as umlindi esho, ngoba umlindi is the first person kulaba bantu abathathu uNkulunkulu acommunicate naye mase kunento ekufanele kuyenzeke, kufana noma sekufanele kushintshe isizini. Pastor, kuke wathi upostol there was 7 years i-season 5 la kuyo, wathi the 3.5 years, what it was, umnyaka wani, it was ifamine. Yes, and then the other three sekuyini? Harvest. Yes. Amen. Impumelelo. Uyabona nje umlindi My God. ukuthi ukwazi ukubona nokushintsha kwesikhathi nokushintsha kwamasizini. My God. My God. My God. My So lowo muntu akakwazi ukuphumula. Jesus. Because now makufika isikhathi seharvest, angithi fanele siyoqoqa ukudla, siyokubeka ukuze makufika isika ubusika sinokudla oku-enough okuzosilasta ubusika bonke. My God. Spiritual. Jesus. Yabona, so kunezinto uNkulunkulu ukuba ngazathi ukubambela zona, akavumi ukuthi ungabi nazo. Uyayibamba. Now asifuke uHana. UHana, lithi iBhayibheli, wazi ukuthi yena uyinyumba, but iBhayibheli isitshela ukuthi uJehova isibeletho ayisivalile. Kahle kahle wayengasivala, wayembambele ukuthi akabe nomntwana, ngoba kwakukhona into ayifuna yendlule eqala ukuthi kuye-ke wayefuna amenzele isithembiso esithile, ngoba wayeneshow ukuthi ufuna uSamuel, My God. umprofethi omkhulu ka-Israyeli at the time. So wambambela kuNkulunkulu, wathi awukeze ukuthola umntwana manje, akufani noSara, ngoba uSara wayesedlulile kudala kwi-age yokuthi angaba nomntwana. Yena wayesazi ukuthi mina ngidlulile. Kuye wayekwi-age right, but uthi mina nginyuka. My God. Kanti uNkulunkulu uthi hayi, ngisifakile nje ngoba ngimbambele. So nakumlindi uNkulunkulu uyayenza lento uma ingakafiki lento uNkulunkulu afuna abantu baxwayise ngayo, khona izinto zakhe ayibambayo. Oh my God. Akusiwo amadimoni, akusimoya, kanti uNkulunkulu nje obambile, ngoba kunento ekufanele endlule eqala bese uNkulunkulu ayakudedelela. La kukhona isitori engangashare ngesithanda, mpostoli. Kunomunye ubaba owayeyincika uNkulunkulu, yena nomkakhe they had 20 years emshadweni, but for 15 years they were trying ukuba nabantwana. Abangawathola abantwana. Yeah. Aye kumngani wakhe nalenkinga. Naye umngani wakhe umfundisi. Mayifika kumngani wakho umfundisi athi ndoda I've been trying ukuba ney'ngane. Okay. Hayi sesize sahluleka. Sile ey'ncekwini ey'ningi zasikhulekela but akwenzeki lutho. Usethini ke? Jesus. Usethi lo okay ake nginikhulekele nami bathandaze. Le umngani wakhe mayibakhulekela ubabona bangena emotweni nezingane zabafana ezu 3. All right. Uma bengena emotweni nezingane zabafana ezu 3 uyabona bayahamba bayahamba kuzathi kufika i-truck yabashayisa. Abazali baphuma bephila but ingane ziyafa. Jesus. Mabeqeda ukuthandaza athi mina musibafowethu ngibona into ekanje bathi hayi into kaNkulunkulu ugejile. Ugejile. Mayisuka lo aye ku spiritual father sakhe athi baba ngithandazela abantu ngabona into enje kanti ubaba umlindi omdala. Hey! Athi umlindi no hayi ukuthi ugejile uNkulunkulu ubetshela wena isizathu sokuthi why angikabanikeza abantwana ngoba nansi into isithe siyihlelile sihlele ukuthi uma bengathola abantwana bazofa bonke basale bephila bona so now uNkulunkulu ulinde i-time frame yesithu ukuthi indlule ukuze abanikeze abantwana ngoba ake akekho ayikho into impatient njengoSathane u-impatient akakwazi ukulinda ngizoyibekisa lento ngizoyibekisa lento mfundisi ugazi ngiyacela ngiyacela mfundisi uSamuel Jesus ngiyacela khathini Jesus ake sithi udonga lolu ne udonga lolu abe ne discipline or abe disciplined and akufani ke nokweqhawe lomkhuleko ngoba iqhawe lomkhuleko liphandwa uNkulunkulu uma uNkulunkulu esekhombile ukuthi ungumlimi it is you have to take a decision of separating yourself lokuthi I will train myself with discipline ukuze ngikwazi ukulalela uNkulunkulu. You train yourself. Usiqeqesha wena. It is very important. Why kubalekile? Okokuqala why kubalekile ukuthi ayitrain? Uyitrainela ukuthi abe vigilant. Okay. Ukuba vigilant ukuba njani? Is to be awake, spiritually awake. Yeah. Ngoba spiritual kukhona abantu abakudlayo ubuthongo. Oh my God. Kanti yena u-awake. Jesus, Jesus. Nami ngiyakwazi ukusenza izinto. Kodwa umlindi uyisenza kuqala. Why umlindi ayisenza kuqala? Because umlindi uvigilant. He's awake or she's awake. Ah. Ukwazi ukuyibona izinto mina singakayiboni. Why? Because uvigilant. Spiritually they have to be vigilant. So ukuba vigilant kwabo kuchaza ukuthini? Is to be spiritual alert. Yeah. Yeah. Of what the atmosphere is wanting to change to. My God. Yabona? Jesus. Nayi into. Thina siqhamuke sesibona ekhaya ngizobekisa. Sekukhona impukane. Okay. Sithi thina hayi impukane nje. Ah. Kanti umlindi mayengakutshela kuthiwa ukuthi isichitho leso. Yeah. My God. Uqhamuka usubona amagundwane wena ephithini. Umlindi uzokutshela kahle spirit se destruction leso. Ay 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 ay. Uhlala nezinto ekhaya wena, uhlala nalezi zilwane ekhaya. Awazi ukuthi kufike atmosphere eqala before zona ifike, because zona seyimanifesta physically ke manje. Lesi spirit sesimanifesta la physically. Hallelujah. Hayi ngiyakuzwa. Seyimanifesta physically lesi zinto. The reason why ungayitholanga iqhamuke yangena seyikhona it's because umlindi was not vigilant. God. So this is why it's very much important ukuthi umlindi angene kwi-discipline because one, i-discipline imfundisa ukuba vigilant. Yeah. Yena akusiyo into ayifunda lento ngokuba ngaphandle kwesikhulu, uyifundela kuyi-post. Hey. Hayibo. Ufundiselwa kuyi-post yokuba umlindi, akafundiselwa ngaphandle. Kayiswa university. Akayiswa university, akafani nesotsha, akafani neqhawe lomkhuleko, but yena utrainwa uNkulunkulu kwi-position. Yabona, uNkulunkulu oqeqeshayo. 2, into ekufanele abe discipline kuyo i-purity. My God. Umlindi has to be pure in mind, in heart and in spirit. Hey, Jesus. Umlindi has to be pure. Because now impurity.